Hayibo, yamthakathi. Ngithi yamthakathi. Wena kanti ngikhuluma noba ngisho wena makhelwane. Thatha kabi wena. Wena impela angazi nokuthi wenzani lapho mhlawumbe nje uyasaveya nje la. Wena ngisadinga nje usuku lodwa. Khuluma nomakhelwane ngiyamnyunya ngisaphe. Ngibiza wena wena uyaphikani bonke abantu la endaweni bayakusaba. Wena kuthiwa nje ngisafuna uke ngikuthole ngikushaye. Ngifuna kusho umsaba. Hayi manje ngifuna ngekhadi zakho zasebusuku. Ngikuthole nje sithola ithuba ngikuthi angikusaba wona mina. Hayi manje lalela wena uyathakatha wena sonke le roundini siyakusaba kodwa mina lalela wena izingane zakho zonke ziyafeyile ema-university azifiki ziyafeyila konke nalokho kwafa lapho athola ngakho na uyangixaba unalutho wamasimba nje wena hayibo uyeza phela lo hayi wena hayi ngoba ngisabe bona manje kunomoya phandle manje bona izinyo mina akukhona ukukhuluma ngaphandle wena mama uyamsaba hayi angimsabi wakhuluma ngathi usuphathe umphethe pho lutho uyamsaba